Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Lulokhu luhambe phambili njalo udaba lomfana obizwa ngoPhathizwe okhona khona lana endimeni kaMaskandi. Le ndaba yokuthi ke ugadle igcokama elisha kanzima kabi laphana ke ngesikhathi ke igcokama elisha lilingisa indidane laphana ke mbulo Thandeka. Makuthi azuzwe ukuthi ke uPhathizwe ugadle kanjani kumthandeni mfokamanqele laphana mbulo Thandekayo. Awubambe na ama highlights bese siyaqhubeka. Awukho umuntu lapho ongichaza owendidana ongichaza njengalo wendidana othi bese kuba futhi ile yayithi nina nifana nonke nje namazwe nakinyekile. Ugadle kanjalo ke mbukelo Thandekayo uPhathizwe laphana ke kumthandeni umfokamanqele mbukelo Thandekayo. Lolu daba akaligcinelanga lana mbukelo Thandekayo. Abantu ke bayebela kanyelana beyokhomenta laphana kule video ebefake uPhathizwe laphana ke mbukelo Thandekayo. Kakhulukazi abantu abasohlanganisini lama Red Nation laphana ke mbukelo Thandekayo. Omunye wabo ke ikhomente yahlaba laphana ke kuPhathizwe mbukelo Thandekayo. uPhathizwe ke akaze hlale eqoqizanda naye ke uye bese evikela ngalendlela. Unenkinga wemjidi, unenkinga. Utshela ubani ukuthi mina angixabane noGcokama? Kamkhuluma into ongazazi nje. uGcokama yisheni lami leli inkabe yami endala. Kanti wena uqale nini ukulandela uMaskandi? Le genge liqala ulandela uMaskandi manje? Hey kahle wena. Hawu. Nansi imhlola. Hey baba, buka ama video eGcokama bona ukuthi awuzongibona nani. Inkabe yami le. Hawu, naku lokhu kugula. Le genge iqala uba namafoni. Mina ke mbukelo Thandeka ngizofisa ukuzuvo lakho lapha comment section ukuthi wena ngabe uthini mana lolu daba, ngabe right ukuthi abantu be-attack uPhathizwe ngalendlela, ngoba ke uPhathizwe kuyacaca lapha ukuthi ke hayi kungazuthi bayazwana yena kanye nomthandeni lapha ke mbukelo Thandeka. Wena ngabe uthini, luthini uvo lakho? Masihlabela phambili mbukelo Thandekayo sibheka udaba lika Chillies lapha ke mbukelo Thandekayo osethe wabuyela impela esikoleni. Engazuthi ke lezi indaba zasingawona impela amahemhem. uChillies ubuyele ngampela esikoleni lapha ke mbukelo Thandekayo. Kanti ke kukhona ke umfana lapha ke uThisha lapha okhombisa ukuthi ngampela ke uyamfundisa lapha ke uChillies mbukelo Thandekayo. Mawuthi uyibone le video kaThisha kaChillies lapha ke eveza lapha ukuthi ngampela uyamfundisa uChillies lapha mbukelo Thandekayo. Awibuke le video bese ushika uvo lakho lapha ke kwi-comment section usho wena ukuthi ngabe ucabangani malana lo daba bese ngithi mina nani asibona nini ngokuzayo. uThisha ngimake kuye esikoleni ngokugqoka kanje. Hayi ngiswengile nje mfana ngicupha isoko. Khona la mfana ugidela labhulu ugidela umthande uthi awuShillies ngibona sesikoleni. Uzofika uThisha yimina ke uqobo.